Ayisithembu sami lesi. Ngeke alale ngathi. Ngizosho nje ngithi usuke bengikade ngilindele nebe ngilifisa nabo bethi mebelihlela kube into ebengiyilalela nje nami ngibe nesifiso sokuthi angathi ngenzeka. Kulabantu abashadayo ngindodakazi yabo yokuqala kodwa ekuzalweni kwami ngizalwa ngowesithathu bakhona abanye. Ngizizwa ngijabule kakhulu osukwini namhlanje kuyumshado wagogo kuyusuke kade saselilindile nesaselilungiselela. Namhlanje usuku lakho siyabonga ukuthi usimeme sijabulile ukuthi nathi sibe khona ngosuku lakho. Siyathemba ukuthi nala uyakhona uzofika uphatheke kahle yize noma vele sewahlala khona iminyaka. Abantu abaningi abawazi umshado wakho kwabo nomkhulu wabo thina ke kodwa namhlanje ke siyawazi. Shuthi sizobona nje indumezulu yomshado. Namhlanje kuzoshona sengizazi ukuthi ngowakaZuma sengibhilonga kaZuma. Sithi simfisela inhlanhla abe nosuku oluhle ajabule impilo yakhe yonke halala. Gogo nomkhulu sahlanganiswa ngokwenkonzo kodwa sebefana nabazali bami. Eminyakeni esesihlalile ukusukela ngo-74. Ya kusho ukuthi lo nyaka owa-51 ngeke ngiphinde likhohle lelo suku ngizizwa ngihappy kakhulu ngokubona umshado wagogo nomkhulu. Sihappy ke sabazukulu sonke futhi ngosuku lanamhlanje Ukuthi nathi siyafisa nangelinye ilanga ukuthi sibe njenganabo. uthando luningi ungasho ukuthi mawubona umuntu wesifazane umthando uthathe konke onako ufake kuyena kanti uyadlula uneka umbhekisisa umuntu eniza kwakhanayo umuzi.